khona uthe yonke into under control. Ngayi yonke le chaos enziwa abantu kwaSidibeng. Under control le. Yebo. Ma, yabona nje ukuba amaphoyisa akwazi ukwenza umsebenzi wawo ngaba sikho la. Iyona inkinga yakho leyo. Ukubiza lamaphoyisa. Uyayibona into yenzile. Lamaphoyisa asifakela amehla abantu. Kumanje abantu baphuza ngathi ama-TM zinyabo. Mawucabanga uzothatha isikhathi kangakanani ukuthi yonke lento ibe kuma news headlines, ha? Makusobala ukuthi lengane angiyazi. Kusobala ukuthi bangiyazi kahle hle lengane. Bengalindele ukuthi ayenze lento ayenzile man. Wena umazi Wendi wena. uWendi awa-understand amagama. Awukwazi ukukhuluma noWendi ngamagama ngoba ngena ngapha aphume ngapha. No. It's too much ke manje. Ngengenelela lento, I'm stopping this nonsense. Wala ngempela ngicabanga ukuthi ungabhekana nalomlilo futhi amalanga abo uWendi. Chaza uthini lokho? Mina uWendi akasineki phela. Awuthara nje akulaqaze phansi njengento angemanzi yokugoroba. Angisineki nami. Ngiyasineka mina. Angifani nawe Gabriel. uWendi akangibambile ngobhongwane. Ngani imanini. Yabona kuyimanje sinenkinga enkulu kabi la. Kunalokuqwabhana kuwe ngaso sonke isikhathi. Lo mnino waseSidibeng uyimisela impela kumashimbilo yami. Cela silungiseni lokho. Sibone ukuthi siphuma kanjani.